We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngathola umama wami nendoda yami embhedeni. Ngiyabingelela kuwe sisi nakumphakathi wala ekhaya. Ngithi nje ake ngibuye nginazise ukuthi kwenzakalani emva kokuthi ngithole umama nendoda yami embhedeni benza ucansi. Uma nizokhumbula, ngagcina ngihleli kasisi wayo le ndoda. Aphela-ke amaholidi wokuvalwa kwezikole ngoJune. Lokho-ke kwasho ukuthi kumele ngibuyele emsebenzini. Ngase ngiqhamuka neqhinga-ke lokuthi ngiqoqe bonke ubufakazi balento eyenzekile kuze ngikwazi ukuthi uma sengitshela ubaba kanye nomndeni ngibe nginabo bonke ubufakazi. Into engayenza-ke ngaqala ngafonela yena umama. Ngambuza ukuthi lento ayenzile uyenziswe yini. Leyo kholi-ke ngangiyirekhoda. Ngavele ngehlisa umoya ukuze ngikwazi ukumbuza wonke ama-details. Ngenhlanhla-ke wayiphendula yonke imibuzo yami. Ngathi mangiqeda-ke ngomama ngase ngibuyela emzini wami. Uma ngifika endlini ngayithola le ndoda. Ngathi ngingena nje yangihlangabeza ngezinyembezi izikhalisa ixolisa. Ngathi kuye uma efuna ngimxolele ngicela angitshele lonke iqiniso. Ngenhlanhla-ke walikhuluma lonke iqiniso naye. Wangitshela ukuthi lento yabo bayiqala ngalenkathi ngiqeda kuthola umntwana. Ngalesikhathi umama ezile azongisiza ngengane. Ngayirekhoda-ke nayo leyo nkulumo. Ngase ngimcela-ke ukuthi ngicela angiphe isikhathi ngike ngithi ukuzicabanga. Ngicela ukuthi amove out. Nangempela wakwenza lokho. Zavulwa-ke izikole sabuyela emsebenzini. Angifuni ukuqamba amanga, kwakunzima kakhulu. Ngoba phela ngase ngijwayele ukuthi ngifika nendoda yami emsebenzini, sidla ilunch ndawonye, sishayisa sonke, sihamba ngemoto eyodwa. Nabozakwethu-ke nabo babengazibekile phansi ngenhlebo. Laphela-ke iviki ngase ngithatha isinqumo sokuthi angicele ubhuti kababa omdala nonkosikazi wakhe ukuthi ngicela bafike ekhaya kunento ebalulekile engifuna ukuyikhuluma nabo. Ngase ngicela nosisi kamama. Ngahamba-ke ngafika ekhaya ngasithola lesikhohlakali somama. Wazenza umuntu ojabulile ngokungibona. Wathi nje uyazama ukungikhulumisa, ngavele ngathi angizelanga wena la, ngizele ubaba. Sathi nje ukuxoxa kancane nobaba base befika-ke abantu bomndeni. Wamangala ubaba ukuthi kwenze njani. Ngase ngibacela-ke ukuthi ngicela sihlale phansi kunento engifuna ukubazisa yona. Ngase ngiyiqala-ke indaba yami ngayibeka njengoba injalo. Lo mama waphika yonke into. Esho kona ukuthi mina ngikhohlakele kabi dala angibona. Wayekhala izinyembezi. Kanti-ke akabuzanga elangeni.
Ngasho ngisukuma ngayolanda ispeaker sami emotweni. Ngathenga le speaker se-Bluetooth ngoba ngangingafuni kube khona othi akazwanga kahle. Ngase ngiwadlala ke ama-recording wami. Bathuka bonke endlini ukuzwa lo mama azivumela yena futhi axolisa. Ubaba ke yena wavele waphathwa isifo senhliziyo. Samphuthumisa esibhedlela. Ngelishwa ke ubaba wandlula emhlabeni emva kwa-3 days. Kodwa ngaphambi kokuthi ashone, wakhuluma amanye amagama. Yazi kwabangathi sekayayibona indlela yakhe. Wathi kimi, "Mntanami, ngicela wazi ukuthi konke lokhu akusilo iphutha lakho. Ngicela uzixolele." Ubaba ushona nje, umama wayengavumelekile ukuzombona esibhedlela. Kwaba nje nedrama nangomngcwabo wakhe ngoba umndeni wakababa wawungamfuni nokuthi abe khona umama. Phela indaba yase yaziwa yiwo wonke umuntu. Kodwa ke ngamkhulumela nomndeni behlisa umoya bamvumela. Kodwa wafika ngelanga lomngcwabo. Into eyenza ukuthi ngimkhulumele ukuthi phela labantu baphila impilo yabo ndawonye iminyaka engaphezulu kuka-25 years. Emva kokufihlwa kukababa kwase kuba nemithingi. Ngawucela ke umndeni ukuthi abamuyekele umama uzobonwa inkosi. Ngoba phela base befuna ukuthi angaphindi alibhade lapha emzini kababa. Uma nikhumbula kahle ku-part 1 wale ndaba yami, ngakuveza ukuthi umama akaze wasebenza empilweni yakhe. So ngaloko ke umndeni ukholelwa ekutheni lo muzi okababa. Ngenhlanhla ke bakwazi ukungilalela, kodwa hayi bonke, ngoba kwasuka nje omkhulu umsindo. Ngingasho nje ukuthi kusazophinde kube nomunye umhlangano lapho kuzobe sekukhulunywa kahle ukuthi ithiwani indaba kamama. Ngoba abanye bomndeni bathi kumele kuyiwe enkosini yendawo iyobikwa khona le ndaba. Into ebakhalisa kakhulu ukuthi balahlekelwe umfowabo ngalesenzo sikamama. Kanti futhi nami sengiphelelwe umendo ngalesenzo sikamama. Angeke ngikwazi ukuchaza wonke ama-details. Bengifuna nje ukunazisa ukuthi angisenaye ubaba ngenxa yalesikhohlakali esingizalayo. Kanti futhi nomndeni awumucokisanga inzilo. Nami ngahamba ke ekhaya ngabuyela kwami. Le ndoda ke ngiyilahlile vele. Ngisafuna ukuhlela kahle izinto zami zokuthi ngiyosebenzela kwenye indawo. Bese ke ngifayila i-divorce. Umama ke yena angiboni ukuthi ngiyoke ngikwazi ukumxolela ngalento ayenza. Kahle kahle sengizitshelile ukuthi angisenabazali. Abamndeni ke bona bayangiseka bandla, ngisho nabakhabo mama. Ngiyabonga kakhulu ngezaluleko zenu, ngawabona ama-comment. Nakuwe sisi ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu akugcine.
Ngiyabonga ngale platform osivulele yona. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.